Ngicabanga ngqondweni ukuthi nje one day kuyoba nje, but ke uNkulunkulu ke yonke into uyayihlela, yonke into inesikhathi sayo, so I think this is my time to shine. Hawu yini uyawushaya noJoji uyashibilika ngaba kuJoji. Phela ngifundile. Ya wenzani uma nje no matric. Ya wenza yini phola esikoleni? Yenza i-human resources management lapha ika N5 okwamanje. Usuzoqeda kanti uzothi N6? Yebo. Ya manje liphi iphupho lakho mhlambe ofisa nje eminye iminyaka nje ukwenza? Njengoba ngenza HR nje ukuthi ngibe ne-business lami, like have my own business yabo nje ngirun i-business lami, ngibe i-manager mina myself. Manje ke abanye abantwana nje asebekubona njengamanje usudumile usaluthwa yonke indawo kade ngibone nje lapho hambe mall lapha abantu